Siyabingelela bakwethu emakhaya nakufuna ngeplan khona igama umduduzo womphakathi sivela kwenhlangano ithuleleni. Sibuya namhlanje kumhla ka-16 February 2024. Namhlanje ke size ngodaba olungile ukuhlanganisa kwethu. Lolu daba lomkhumbuzo olunesike salenza olufana nonqamashi. Udaba olubuhlungu njengoba hlale siqhamuka ney'nkinga zabantu nje ney'ndaba ezibuhlungu nalolu bonyindo edaphezu kwalezo iy'nhlungu esihlale sibhekana nazo. Ngihamba nomndeni-ke la bazozisho ukuthi bangobani basuka kephi nokuthi beze ngani kaThuleleni nokuthi kuphi bafisa sibalekele ngakho. Ngizoqala nje ngapha ngakumama. Sawubona ma? Yebo sanibona. Yebo siyaphila njani? Siyaphila njani? Siyaphila thina. Mama ubani? Buza Amaxolo akanzimande qhamuke Amasteli. Kephi neMasteli? E-unit 4 eButiklen. Okay. Uhamba nobala? Ngihamba nondodakazi wami. Sawubona sisi. Yebo sir. Kunjani? Ubani igama sisi? Olwethu nzimande ngihlala enkakhe Amasteli. Inyama ngako olwethu? nasemoteni. Olwethu igama lakho olwethu. Mina ngitshela uma ngithi olwethu unyazi. Leli gama olwethu ngingaze ngalithanda liqaleni. Yebo. Nize ngani ngenza ukuthi kaThuleleni? Ngize lana umoya wami ukhathazekile, inhliziyo yami ibuhlungu kakhulu. Yebo. Last year ngo-January 11 or 13 u-Olwethu behlala kaNdengezi, ehlala nobaba wakhe owuntuthuko Malinga nomamncane wakhe owunkosikazi kababa wakhe nezinye inganeke. So ebefika Olwethu befika Amasteli avakasha uma kuvalwa iy'kole noma ngimfuna eza kanjalo. Ngo-2022 uDisemba wonke wangeza. So ngoJanuary if sengithi ngihamba ngithi ngiyombheka futhi kahle kahle vela ngiyomlanda wami nalaye besilo sibanga indaba ukuthi ngifuna abuya azohlala Amasteli yena lokho engafuni ukubuya. Uma ngifika imfica Olwethu ukhulelwe. Olwethu ukhulelwe nje njani imbono Olwethu uyitomboy kwangithusa kakhulu ukuthi ukhulelwe. Uma sesimbuza ukuthi njobe ekhulelwe kanti kwenzakalani ngempilo yakhe ngasazi uyitomboy achaze ukuthi ukhuleliswe ubaba wakhe. Same day ngithatha Olwethu sihambe naye semaphoyiseni kaNdengezi. Masifika emaphoyiseni afika samaphoyisa udaba nje lubucayi attendwa ipolice station. So basi sasa ngemoto basize Thuthuzela la kafika kwatholakala khona ukuthi Olwethu no7 months asikwazi ukuthi ngadecide ukuthi sakhe sikhishwe. Okay, manaka ma. Sense police eThuthuzela. Lingena phi lo kukhishwa kwesizwe ukuthi ngadecide? Mina engangisho njalo ngithi uma ukuthi ukhuleliswe ubaba wakhe ngempela ongconisisa support. Yini awusho njalo? Ingoba ngangingazi ukuthi Olwethu uzoyiphatha kanjani ingane ezaliso ubaba wakhe, yabo. Lokho akusho wena akakwenza Olwethu? Yebo ngangikusho ngoba naye vele seshilo ukuthi ingane akayifuni. Okay. So sathola ukuthi ke Olwethu vele useno7 months asikwazi ukuthi sikhishwe. Ngabuya naye lavula icala ubaba wakhe waboshwa ngakusasa. Uma eyoboshwa ngakusasa angazi kahle kahle usengqondweni ya Olwethu wayenzeni. Olwethu wawubona ukuthi akafuni ubaba wakhe aboshwe. Kuyona yonke lento ngathi yimina ofike wafaka unyawo entweni ade beyenza nobaba wakhe. Ngoba nakhona lapho ngimthatha ngenkani ethi akafuna ukuhlala nami ethi ufuna ubaba wakhe. So vele nginako njengomzali ukuthi loya uyena omdala ubaba wakhe. Kungenza ngazi ingqondo ya Olwethu ukuthi eyitrigge kanjani ngoba awukwazi usingathandana nendodakazi yakho akwazi nayo Olwethu kufanele ngabe uyakwazi ukuthi awukwazi ukuthi ungathandana nobaba wakho. Angazi umqondweni wakhe ngalesasikhathi usuke kade enzeni. So aboshwe ngakusasa ubaba wakhe neboshwa ngakusasa ngesikhathi mina ngidinwe ngimthuka athi kumina yonke ngithuka mina ubaba Olwethu ngasihamba namaphoyisa uzomboshwa wakwabaseshi. Yeah. Athi yena konke lokhu ocanga ukuthi kuyikona wesisi akukona kodwa hayi konke kuyovela enkantolo. Aqonda ukuthini amazwi akhe? Angazi seqonda ukuthini ngoba ngaleso sikhathi Olwethu ngangithe akaqoqa impahla zakhe. U-Olwethu wavele wangena ekamereni
wavala wakhala wathena ngiyakwazi ubaba wakhe aboshwe. So ngangazi-ke ukuthi nobaba wakhe lento ayishoyo methi konke kuyovela enkantolo mina lento engiyitshela ukuthi iyona ngangazi ukuthi kuchaza ukuthini. Kodwa uma ucabanga kulokho okungazi kwakho weqonda ukuthini uma ucabanga? Angifuni uqamba amanga, angimazi ukuthi weqondeni noma mhlampe khona ababevumelene ngayo endlane ngomqondo wengane angazi kahle ukuthi nama ngiyazi kumele ngicabanga ukuthi iyona kuyiphi. Okay. So waboshwa-ke ngesikhathi eseboshwa ngathola nokuthi uma mncane lo umfazi wakhe yonke lento le ebeyazi. Uyena wathi u-Olwethu akathula ngatshela umuntu ngoba uma eke wakhuluma uzoboshwa nobaba wakhe ngoba lento kade baqala ukuyenza. U-Olwethu uma esho ukuthi yena wathula ngoba uma mncane uthe kuyena uzoboshwa. Owangiphatha kakhulu namanje okusangiphatha kabi loya mama loya ebenenamba yami nami nginenamba yakhe. U-Olwethu mangabe ngamthola ngefoni yababa wakhe bengifona kuyena. Kodwa akaze njengomzali mhlawumbe angihlebele athi ntombazane ingane yakho mhlawumbe yenza u1 no2 no3 la akukaze kuze kufikele nalokho. Okay ke waboshwa U-Olwethu sakhulelwe kanjalo uhamba ama social worker uhamba ama counseling wabeletha u-Olwethu. Ebeletha mina ngangade into sasidecide sinaye mekhuluma nama social worker wethe ingane akayifuni izohamba for adoption. Na yebo. Nami futhi ngangamsola U-Olwethu mesho njalo ungayiphatha kanjani ingane ezaliso ubaba wakho uzoyincetha kanjani ingane ezaliso ubaba wakho izokhula lengane kusasa uzothi uba ubaba wayo ngoba ubaba lengane nawo ubaba wakho. But taking the child to an adoption akususi ukuthi kushintshe ukuthi ingane yakabani because iwumfowabo egcineni ingane yakhe futhi. Yebo akukususi kodwa futhi ngenhlungu ayenayo ngaloso sikhathi nami ngenhlungu futhi nganginayo ngaloso sikhathi. Akungifikelanga ukuthi ngicabange ngize ngifike lapho kuphela nje ukuthi nami ngeke ngize ngikwazi ukukhulisa mina ingane ezalo U-Olwethu ayizaliso ubaba wakhe ngikhulisa ingane yami ezalo ubaba wengane yami nami nganginawo lokho. So uthe mebeletha U-Olwethu avela beletha ingane intombazane kungifikeleke lapho njengomzali ukuthi lengane njengoba kuyingane intombazane ngizoyithatha ngiyise ku-adoption njengoba umhlaba kanje mhlawumbe 2 years down the line uzothi ngiyabuka ku-TV kuthiwa nayo ingane yenza u1 no2 no3 iyabulawa. Ngizoba naloko emqondweni ukuthi mhlawumbe ingane ya-Olwethu. So ngadecide ukuthi ngiyayithatha. Ikhona-ke ingane sihlala nayo. Ingane lo ubaba wayo lo ubaba mkhulu Mdini athi aliphikeke icala athi akazi U-Olwethu amthinta amenze lutho. Okay waswathi umseshi ingane mayisino 3 months uzoza azosilanda kwenziwa ama DNA. Yena usangaphathi ngaloso sikhathi kodwa ibail ya 4000 wesayitholile. Angazi yena noma kuba bamkhipha noma kwenzakalani kodwa ngagcina bengangamkhiphi. Buya nempela ama results abuye last year ngo2023 ngoba kuNovember angifonela umseshi angitshela ukuthi ama results abuyile and a positive. Baba Ndindo ngempela uyayizala ingane le ayizalise u-Olwethu. Icala lizoba ngomhla 21 bese ngiyambuza mina hawo shothi sino-Olwethu fanele size yini kuloku ecaleni athena ningezi mina ngiyonitshela uma ukuthi seniyafuneka ecaleni njengamanje uyofundelwa ama DNA results nesabekwa futhi icala ukuthi uphike icala elazi kodwa zama ngizoku-update ngayo yonke into. Lo ekwagcina kanjalo uthulekile ngecala ngazo sikwenzakalana. Bese kuthi ngoJanuary ngivule emsebenzini kulonyaka. Ngizama ukuxhumana no-anti ba-Olwethu because umthwalo uyangisida ngaphezulu amandla. Ingane ayiholi isitifiketi nje kade ngisho ukuthi ayinaso. Ngizama ukuxoxa naye ukuthi ngicabanga ngibambela ingane okwesikhashana because ngino-Olwethu mina nenye ingane lami u-Olwethu eno5 years bawu2. Njalo bani ingane baba again baba Olwethu. Again baba Olwethu omunye ubaba wayo. Nginalo zingane eziwu2 bese kuzoba ilonake uyami lo ozalo Olwethu lo esingayela namhlanje. Ngicele o-anti ba-Olwethu for a time being ngicela ukuthi ningibambeleni bandla ingane ngifuna ukufaka ingane esikoleni ngiqanisele ikhanda lami hlangahlangene nemali anginayo fanele nishiyale vele sengiyahluleka. Ila ke
bakhuluma nje khona izinto ey'ningi futhi engayi-understandanga, angitshela ukuthi bona bahamba ama-social worker, angitshele ngommeli wantuthuko, angitshele ngecaleni ngomhla 30. Ngidideke-ke mina wami umseshi lokagcina ukukhuluma nami ngoNovemba engitshela ukuthi uyongi-update amakhono okwenzakalayo. Ngezwa sengizwa ngabuko antike. Ngiyasola futhi ukuthi ngenze ukuthi yena untuthuko lo wamalinga mhlawumbe usengaphandle. Iy'nsolo zami ngoba ngangizwa indlela ababekhuluma ngayo. And ibona njengomndeni wakamalinga abakaze beze bezohlala mhlawumbe phansi nami sibonisane ukuthi into anje yabo. Ungazazi ukuthi mhlawumbe olwethu lento le njobe yenzekile angazi noma shosho noma yini angazi. Noma mhlawumbe into vele yomndeni yahlalwa phansi yaxoxwa angazi. Ngicela ukureminder kancane imessage obuyisendile although ngingayiphethe tablet la. Ithuleleni. Imessage yakho khona la estate khona ukuthi o-anti ba-olwethu bathe vele wayesifonela olwethu. Ifoni sende ngayo? Nayo ifoni. Ukuze mhlawumbe sifone njengoba injalo le message awuyivule ma. Ngizwe ngibona uyiseve ngokuthini Thuleleni. Uyiseve ngobhuti ifundi sisifundi. Okay. Sawubona bhuti Mdu, igama lami nguZamaqolo Nzimande. 2023 ngoJanuary 11 ngathola ukuthi ingane yami ikhulelise ubaba wayo owuntuthuko malinga. Kusuka lapho impilo yami yashintsha kumanje ingane izelwe waliphika icala kwathathwa ama-DNA nangempela aphuma ekhomba yena ngoNovember 2023. Kodwa kusuka lapho icala lithuli sengisola nokuthi ungaphandle ngoba odadewabo babona kwingane yami enephutha. Ngifisa ukuthola usizo, impilo yami isinzima ngendlela eyisimanga, ngicela ungenelele bandla. Okay. Uma bethi ingane inephutha ngokusho kwakho mhlawumbe yenzeni ingane? Ukubophisa ubaba noma uthi ikhuluma? Ukuthi inkulumo ekanjalo yake yaphuma ubani olethu loya macele loya ubani lapha kini umacele lo oyehamba ubani mamncane wakhe igama lakhe ubuyisiwe lo oyehamba naye beya lapha lo enkantolo wakuyicala ukuthi ikhona inkulumo kanjalo eyake yavela yabo. Nami ngaleso sikhathi ngangidini yabo ngilongiya lapha khona evele eseyithwele ibheli ya 4,000 ngahamba ngiyobheka ukuthi uphumile ngempela kukhona abafana basekhaya engangihamba nabo. Ikhona inkulumo kanjalo eyake yavela uma mncane wathi kumina uolwethu langazi wachaza nje noma ngingasakhumbuli kahle kodwa ikhona inkulumo ekhomba ukuthi uolwethu ngathi uyena obeyifuna lento kubaba wakhe. Ake ngeze ngapha kolwethu. Sisiwami. Nangu wakhe esitshela insambathelo ukuthi yankiya nje indaba. Imbedu mehlwane uqobula. Bathi ke ngisho yalimbedu mehlwane ngize kanje sengidlela kakhulu banginazo ziyivela kanje amaphisa kanje. Lokho usho uma wakho uyakwazi? Ngiyakwazi. Uyaqiniswa? Wenza kanjani sisi? Ubaba oyejwayele ukuthi uma ngihluphile noma ngenza into wrong athathe Mangabe wenza into wrong? yebo, athathe impahla zami ayihamba ayofaka ekamereni lakhe. Yeah. Athi mangifuna kumele ngize kulala naye ukuze ngithole ingubo zami zokuqhuba. Ngoba mangize kuyena ngeke ngize ngigqoke ibhuluka yena emzini wakhe. Yeah. Then ngiyeke kuyena athi angikhumuke ngize kuyena. Nihlala nobani endlini ekhaya? Unkosikazi wakho wayejwayele ukuhamba aye emsebenzini wayebuya njalo ngo-8 ntambama. Usuku. Yebo. Eqala baba yakho kusho lento. Wavule nje waqala mhlawumbe bese zikhona impawu bezama ukuzenza mhlawumbe ukhombisa ukuthi yebo wayejwayele ukuthi njalo mangigeza azozolokhu ngithinta amabele. Azozana? Angithinta amabele. Uyaphuza? Yebo wayephuza kodwa engaphuzi nani. Angene ebathroom ugeza? Yebo. Afika kuthinta amabele? Yebo. Uthi ukuthintana amabele bombuzo mhlawumbe ukuthi uyachilisa? Wayethi amabele awakhe ngoba mina ngiyingane yakhe. Amabele awakhe ngoba uyingane yakhe? Yebo. Okay. Emva kwalokho ngacathi ngalolo suku noma kodwa waqala ngoJune ku 2020 ba 20
2021 ngoJuni waqala lapho ukuthi athathe impahla zami ayifake ekamareni lakhe athi uma ngiyifuna ngise kuyena ngizolala nayo ukuze ngizoyithola. Yes. Uma ngiya-ke kuyena ayenze lokhu akwenzayo mase kuyimanje ngithole iy'mpahla zami. Mina ungakazi before kube nomuntu wesilisa. Angazi uma lo mbuzo mhlawumbe ngokubuza lento uyenza ngesihluku noma uyenza njengabantu mhlawumbe abathandana. Wayenza kahle. Sorry? Wayenza kahle kodwa mina ngingathandi. Awungathandi? Uma eqeda khona ukusabisa khona mhlawumbe ukuthi ungatsheli umuntu noma Wathi angiphume nje ekamareni. wathi phuma uhambe. Uma kufika unkosikazi wakhe lento ungayikhulumi. Bangani bakho nomama mhlawumbe nabo ungabatsheli. Angazi ngibatshela. 2021 futhi ube neminyaka mingaki 2021 ulokhu? Wena 14 futhi nje uqale na 14 years. Yeah, 14 years. Besenza ikhesi ey'ngane zesikole ey'dlongule lomshikhansango ngaphinde bese nje nazo zino 14 years ezingane. Futhi umonakalo kuyacaca ukuthi uqala la ko-14. Ilungelo ngaqhubeka sisi. Lento bese ngiqhubeka njalo eniyenza. Uma ukuthi njalo uma yadeposit njalo ekuseni uma ngesikoleni ngaqala ngibiza before ngihambe esikoleni. Eseke unkosikazi. Usuke ngeke uhambe ekuseni ngo-5. Akukho la khona unkosikazi wazi khona mhlawumbe. Khona la ngangicathi ngangiphuma esitolo. Yebo. Kade ngizohlangana nobaba egate. Angitshela ukuthi mase ngiqedile into engiyenzayo ngize kuyena kukhona unkosikazi wakhe. Athi angize kuyena mase ngiqedile into engiyenzayo ngamthethisa ngalolu suku lolo. Ngamtshela ukuthi angifuni lento ayenzayo kumina kanti uyezwa lo nkosikazi wakhe. Wanyuka nganyuka ngeza kuyena wangibuza ukuthi kwenzakalani. Ngase ngamtshela mase ngamtshela ukuthi ngifuna ukumbopha mase wangitshela yena ukuthi ngeke ngikwazi ukumbopha ubaba wakhe ubaba ngoba sizoboshwa soba-2. Mana sisi awuyiphinde lento. Ngicela uphame isizwe lento ngifuna uzwe yabo. Angiqale phansi futhi kwenzakalani? Khona la esahlangana khona egate sinobaba. Yes. Yebo. Wangitshela ukuthi mase ngiqedile into engiyenzayo ngize kuyena kukhona unkosikazi wakhe ume phezulu uyasizwa into esikhulumayo. Ngamthethisa ngamtshela ukuthi angifuni lento ayenza kumina ngizohamba ngiyombopha. Yeah. Unkosikazi wangibiza nganyuka. Manginyuka ngimtshela ukuthi wangifuna ukumbopha ngithanda lento ayenza kumina. Wathi ngeke ngikwazi ukuthi ngimbophe ngoba kade saqala ukuyenza lento le. Maye ngimbopha soboshwa soba-2. Okay ke ma. Usukhulele lapho noma akakhulela? Ngicathi angangakakhulelwa. Okusho ukuthi naye umamncane wakho lo ube nesandla sokuvikela ubaba wakho ukuthi lento iqhubeke yenzeke lento esazi. Yebo. Kuyathusa South Africa kuyathusa yabo. Ngibuze lento engakayiphindi nje usisi ngoba umuntu wesifazane lo owumama yabo. Engicabanga ukuthi bafuneke uma umama ngempela eney'nsela ngathiwa yini iy'nseka. Kwakufuneka kufike ukuthi nansi ingane imtshele into yomhlolo. Asukume ame ngenyawo uvikela ingane endodeni yakhe. Futhi mayesho kanje manje ingane uyiyekela ukuthi ayiqhubeke ibe umnako wabo la ekhaya. Lungile sesiqhubeka ma. Ngibona lokho. NgoSeptember. Ngathi ngase ngikhulelwe ngicabanga ngazi ngoba nganginezinto nje engingazazi ezenzakala emzimbeni wami. Uyafunda? Yebo ngangifunda. Uthi ukhulelisa obala ekhaya? Hayi babengaboni. Ngase ubaba wasuhamba uthenga i-pregnancy test. Wathenga? Pregnancy test. Yeah. Mase wangitest. Yes. Wathola ukuthi ngikhulelwe. Ngamphikisa mina ngathi ayikho lonto. Sayiyeka kanjalo emva kwalokho wathi ngelinye ilanga wathi asinyuke samse eklinikhi. Sahamba ngenyawo safika eklinikhi. Masifika eklinikhi ngafike nga-check kwathiwa ngikhulelwe. Mase wathi ngeke ngikhiphe ingane yakhe yena kumele
ngiqhubeke ngihambe ngiye eklinikhi khona ngizoxukuza. Wathi ngeke uyikhiphe ingane yakhe? Yebo. Okay. Wathi ngihambe khona ngizoxukuza eklinikhi. Ngalokhu ngihamba eklinikhi ngihamba ngedwa. Eklinikhi uthi umithi sobani? Ngangabatsheli. Nama-social no-nurse nawe awukwazi ukuthi ukhulume uthole ubike kubona nje akulela onesi. Yini mhlawumbe wenza ukuthi ungazo uthole ukuthi ufike konesi mhlawumbe? Ngisiyena lo muntu othanda ukukhuluma. Okay. Shuthi ke wena stages la khona ubaba wakho esebenzisa khona ikhondom ukuyivikela. Uma mncane unazo izingane? Uyamunazo. Ezabafuni? Cha. Usizona zona. Uma sihamba isikhathi usarathi qhubeka sikhuluma. Uma zihamba insuku abangani bakho bebona noma makhelwane bebona naye ke umama mnawethu lo ebona kuthini ukukhuluma bayabuza nje ukhulelisa ba? Cha, kodwa khona umngane wami engamtshela ukuthi kwenzani. Ngicathi uyena lo wafonela ama-social worker lawa afika lapha ekhaya. Afika athini? Ya afika noma ngalolu suku afika ngalo. Wasebezokulanda. Yebo. Mana njengoba usukhulela uhamba eklinikhi uyaxoza ubaba usaqhubeka nalale nawe. Bangasalala nawe. Okay. Ingane njengamanje inekho singana nisebe. Ngathi na 8 months. 8 months. Yebo. Oh intombazana uba egama. Uyamkela. Amkela. Uyamkelani. Bani? Yamkelani. Yamkelani. Yebo. Wasona igama elithi unkosikazi wakhe uthini njengamanje? Akaze asho ukuthi Abomndeni uanti bakho bathini? abakaze basho ukuthi Sakhona ugogo wakho bekusakhona. nabo bathuli akaze bafuna ukuyibona ingane nje ubaba waboshwa indodana yabo akaze nje bakubize ba usuke wayakubona ekhaya wena anifonelani yo hlakazi yakomndeni ke phela khona. Okay siswami kwakuhlungu ngokusekwehlele but ngizothi ama-social worker afika akwazi ukukunika le ukuthi uyi-counseling. Sorry? Azange ngithole? Kanti afika ama-social worker azokwenzani? Afika thini? Sasebenzisa Sani sengane? esami. Bakwenzela? Cha, ngalolu suku ngathola ngayo ukuthi kwenzakalani ekhaya. Yeah. Sagcina singasenzanga nesitifiketi. Nama-social worker athola lapho ukuthi kwenzakalani? Hhayi ngicathi wayewazi vele kodwa angena ngale ndaba yesitifiketi. Ayesekushiya lokho ukuthi noma sikwazi but size ngalesitifiketi kuphela thina sisangeni kulokho okunye. Cha, babekwazi babenzela indlela ukuthi bakwazi ukungikhipha egcekeni ukuze ngikwazi ukukhuluma nabo. Ngifisa ukuthola i-counseling but angazi mhlawumbe i-counseling. Leyo zabe social workers uma sebefikile beze ngakho kule Uchaza ama-social worker lawo ayehamba nami. Ama-social worker lawo ayehamba nami kwakuyiwona umhla ka-11 January lawo lowo. Ungathi ama-social worker ase-Pine Town ngathi khona umuntu owafonela wawathipha off ukuthi kunento kanje yenzakalayo but mina abashongo lutho kumina. Bathi nje kumina ingane yami njengoba ihlala lapha ngiyathanda yini. Ngibatshela ukuthi always sesineminyaka nje impela naye siloke sixamelelisa kabi uyazohlala amasteli. Bathi hayi thina makhe singakusiza ukuthi ubuye naye lapho la uhambe yomlando ubuye naye. Kungithusa kodwa nami ama-social worker angena kanjani kwami always ngiyazi kubo futhi ngiyazi komlando ahlangana phi pho wona mina mangifuna ulando lisazongisiza kanjani. yes. Hayi kodwa ngisuke ekhaya ngigibele ngihlangane naye ePine Town si-drive siye kanti wona ebesevele setsheniwe ukuthi olwethu lapha uyahlukumezeka kanje engafuni kodwa mina ukuthi angitshele. Masifika nempela lapha samthatha olwethu
Masifika siyambona ukuthi ukhulelwe, ngithi ngiyalibuya leliye ngiyakhombisa olwethu ukhulelwe lithi kumina ngithule. Simthathe olwethu sihambe naye. Mase semotweni kuyila sengithi mina kuyena olwethu. Kanti uhleli lana nje awuze uDisemba wonke lokuthi uyeza uzothumela babakho ngoba wathumela ubaba wakhe kwakumhla ka-24 Disemba. 2022 ethuma ubaba wakhe efika lapha kumina yamasitele ethi uthunywe u-olwethu uzolanda iy'mpahla za-olwethu. Ngithi azikho iy'mpahla za-olwethu la, u-olwethu ngithe akagibele eze la, azikho iy'mpahla la. So ngimbuzela lelo phuzu ukuthi kanti awuzi nje uzongithumela ngoba wakho ngoba uyazi uhleli la uhleli kanti umithi olwethu. Angini wena wathi wena awunayo imizwa yabantu besilisa usumithiswe yini futhi liphume lapho iqiniso lokuthi athi umithiswe ubaba wakhe. Ama-social worker ngifuna kulokhu uthola ama-social worker seswami. Ama-social worker afike ashiye police station. Yes. Because angibuza ukuthi njengamanje udecide ngathi mina ngifuna ukumbopha manje. Basithatha bafike bashiye police station. Amaphoyisa kwayona sithatha ngeveli saye eThuthuzela eRK Khan kwalama container ngala icela ngithi iseThuthuzela. Bathi udouble kanje al-attend police station. Sa eThuthuzela kunamakhansela, kunama-social worker, baya-attenda nodokotela emva kwaloko mesuvula i-case because umseshi uyafonelwa eze khona. Icala ulivulele khona. eThuthuzela bakhipha incwadi inkhona la isikhwameni ngiyiphethe nje zonke incwadi babhala incwadi ukuthi ngoba olwethu seHammersdale aka-attendwe uDSD waseHammersdale. Lo DSD waseHammersdale ke okuyiwona ongakazi uzonginika isizo. Awukazi umu-attend? Abakazi bazibanginika usizo. Bona ka-DSD bathi angithatha olwethu angimise ehlengisizwe kunentombazane yaka-child care lapho. Ngahamba kwasho ukuthi kanti kuzoqondana nedate sokuthi mase olwethu kufanele lapho olwethu sesibhedlela ubelethile ngoba belethe isikhathi singakashaya. So kwahamba mina ngaya kulo sisi lo sisi sikhulume naye angibhalela incwadi nayo ngiphethe engiphinisela back kulama social worker athi angize kuyena. Unqakiswana manje? Yebo, so into yaseMasteli ngiyintante nama social worker ngaze ngayiyeka ngabona ukuthi vele imali yami yaphela. Ngiyalova emsebenzini engabe le mali ngiyayisebenza ngithenga impuphu ngilova emsebenzini ngiwaste imali futhi ukuthi ngigibele ngiyocela usizo futhi kanti sekuphinde futhi lapho bedlala ngabo kwenza ibhola le-tennis umnqakiswana yangithi yabo. Olwethu sisi ikuphi okufisayo sokubona kwenzeka mhlawumbe nofisa thina sikusize ngakho. Cela phakathi umsiza ngozama. Ngifisa ukuthola isitifiketi ngithole kahle ngecounseling. Isitifiketi ne-counseling, isitifiketi sakho. Yebo, ngisengane. ID yonana. Yabo lesimo lesi angazi nami ingqondo yami ukuthi kanjani bengivele ngithi ngizolova kuleli sonto. Cha sonke lesikhathi yaze bangaka ukuthi uyafunda umsebenzi ngifuna ukuzwa. Mina i-ID bengivele ngenayo. ID mina ngibe nayo olwethu seno 11 years vele. Nami i-ID sengishaya ngoba sengishayelwa ugogo wami. Bengingenayo nje. Bese ngimdala. Yes, wayithola ke-ID. Ngayithola i-ID usena 11 olwethu uhlalapi uhlala kubo uyafika uyangafika kanjalo. Nami ngibuye uthola mhlawumbe sengihlala endawo ngithola umsebenzi kanjalo nje kanjalo. Yabona manje ukuthi inkinga phezulu kwenye inkinga. Inkinga eyintathu nje lesi yabo. Ungena ID wayithola wangamshayela isitifiketi. Akanaso isitifiketi nama ID njengamanje ulungele akafiki isashaya ID. But sekhona ingane manje. Ingane naso isitifiketi. Ayinaso ingane isitifiketi. Let's work hence I'm saying ukuthi inkinga phezulu kwenye inkinga. Uma ngithi ingane ngiyoyishayela bathi mina bafuna i-court order. Bathi bafuna i-court order ngoba mina angibalwa ukuthi ngugogo wengane biological. Ngifana nomuntu oyi-foster parent enganeni ngoba vele ibisiqalile iprocess ye-adoption. So ukuthi ngugogo wayo biological abanandaba naloko bathi bafuna i-court order. Le nayo futhi abangitshela ukuthi i-court order ngizoyithola ngama-social worker. Umothi usiqala iprocess ye-adoption. Kanti niqhubeka ne-adopt na-family adoption ngayo? Cha, angeni olwethu ngesikhathi ekhulelwe bekuyisivumelwane leso sokuthi olwethu ingane izoya-adoption. Anikhansela ngani manje le process ekhona? Angeni kwakubhalwe yonke into la ekhadini lakhe
Abangazi noma ubhuti uyi-understand lento inzima impela ukuthi uyi-understand uma ungayazi. Cha ngizwa manje ukuthi nami ngazi o-adoption. Ngizwa manje uma ukuthi sekuvimbe ukuthi afuneka simenzele isitifiketi. Akuvimbile olwethu kuvimbe ingane. Leyo Mina process leyo angithi yabo. Angithi ansam-update ansamfaka ku-adoption. Ayikhanselwe phela. ngiyikhansela kanjani ngoba nakhona esibhedlela ngesikhathi sengizoyithatha ingane baqala phansi bangifuna ama-affidavits ikhadi lengane elivele selibhala ublue tag nasembhedeni se-RK Khan se-Chaswet yebo nombhede wengane ngawufica la usubhalwe ublue tag ngathi ngifika ublue tag ukuthi ingane iyahamba ya-adoption iwona ublue nekhadi layo nani ngiliphethe nalo libhala ublue tag. Ningixolele mhlawumbe kwenza ukuthi mhlawumbe kuba yibhinqa mhlawumbe noma umuntu wakwaZulu ovela emakhaya lezi zinto zoku-adopt i-process yakhona sizazi yabo. Leswayo ngizwe lokhu ngibuza kanje ukuthi umuntu osuke ephisana ngengane ngoba esuke engayidingi but uma ukuthi ingane yakho useyayigcina akuphoqile ukuthi kufuneka kuqhubeka i-process ngenkani. Bona-ke bathi abanandaba naloko bona bafuna i-court order ngoba vele ingane isibhalwe as ublue tag kuqaleni kuze kwenziwe le process yakhona. Angazi nami ingazobhedela imshipha nsango yabo kulungile sizodila nabo lo suspend kwenza kanjani nabo ngoba le ingane yenu le ngapha sengayithatha ngidecide manje ukuthi ingane seniyayigcina ngithi yabo abakwazi bafuna ukuphucikana ngenkani manje bona ungathi yabo angithi ingane yakho yayigcina hayi kwami ngokuthatshela kuzo-blue card nje angithi yabo kulungile sizodlula kulokho sesiphathile ngifisa ukuthi sithole le kalento ukuthi ingane kuthole isitifiketi uma wayo kuthole isitifiketi yabo ngoba kubalulekile lokho ukuze le ngane izokwazi nokuthi nayo ithole i-grant. Okay wena mawakhe kuphi okudinga ufuna sikusize ngakho mhlawumbe oze ngakho. Mina ngifisa ningisize ngako ukuthi ngicela ukuthi ningithole indaba leli cala ukuthi lisa on yini because angi-understand ukuthi kwenzakalani nokuthi usakhona yini ngaphakathi usaboshiwe noma usephumile ngibona kuthulekile nje umseshaya aphindanga wakhuluma nami. Olwethu uthe ukhala nge-counselling nani esibili isitifiketi sakho. Okay ilokho kokubili okucalayo. Okay angazi sakhona into abukubeka mhlawumbe okusalayo sekhona na olwethu okunye akusekho. Okay yebo ngicela ukuchaza lokho kanza kwethu. Sesilizwile udaba olubuhlungu bafethu sesilizwile udaba olubuhlungu nolihamba lushiya imibuzo engicabanga ukuthi imibuzo edinga impendulo nabo umthetho kufuneka nabo bangenelele makufuneka bangenelele ngoba uyabona la ukuthi kukhona oburong obenzakalile especially kumuntu wesimame mekwazi ukuthi avikele umuntu owenza into errong ngoba ukuthi bazoboshwa bobabili. Iyangijabhisa nje kakhulu le yabo iyangidumaza nje kakhulu especially kulesi sikhathi esiphila kusona se-GBV njengoba izinga lawo likhula kangaka eSouth Africa. But ke okungithusa kakhulu nengikuqaphelayo ukuthi engazuthi la eSouth Africa sinabantu abaningi abaphazamisekile ngokwengqondo ngoba ukukhula ngokwengqondo lokho awukwazi ukuthi ungafika uzale ingane wena bese kusasa leyo ngane yakho uyibona iyintombi ukuthi ungayana embhedeni into nje ongathi noma uhleli ngisho nebandla makuthiwa lixoxe angiboni ukuthi yabo thiwa impela okwehlula amadoda kuyabikwa namadoda ngicabanga ukuthi lokho impela hayi angiboni ukuthi angakwazi ukuyidinga into njengale yona izinto ezikhona ukuthi izinto engakhulunywa ngazo lezi zikhona bafethu zikhona lezi zinto zikhona bafethu eSouth Africa zikhona abantu bafanazwa ngaphakathi abanezi abalilimaza ziyisilonda sangona phakathi
Siyabonga laba baba nesibindi sokuphumela ngaphandle ukuthi baphakamise izandla bakhulume bangafeli ngaphakathi ukuze bezokwazi ukulapheka lesi silonda noma kuyisilonda esingeke siphole ngoba le ngane njengoba ikhona nje empilweni yakhe lo umama usuke eyibuka njalo le ngane izomkhumbuza vele ukuthi kuyenzakalani. Sibe nayo ikhesi kanje edadewethu uThobeka kwaDlamini naye kusimila kanje baba naye iphika. Angazi bafethu, angazi abantu besilisa benza into kanje bangenelwe yini. Ayadlwengula abantu but lokho ukuthi uzongenele inganeni yakhe impela izingane yakho uyikhulelise uze nje impela nje uyimithise uphinde futhi ukuthi ayingayikhiphi isisu uyivimbele ilungelo layo because umuntu esimama unelungelo lakho ukuthi isisu ufuneka senze njani. Yes, nami ngi-against indaba zama-abortion. Letha lo nje ngendaba mhlawumbe ukuthi ngenkolo ngiyasonta but nami nje ngokwe-culture yami nje ngisekhaya ngokosuku lwethu indaba ye-abortion nje into esingayingeni. But-ke kuyadumaza lokho ukuthi ufike unukube zingane bese uphinda futhi ngaphambi kwelungelo layo ukusho ukuthi lesi silondo sakhe kuyena ufuna aphile naso mihla yonke impilo yakhe. Nesimo somndeni wakhona nakho nje kukodwa it tells all ukuthi nomndeni wakhona umndeni onjani because ingane mesivele kanje iyakhuluma sekukhona ubufakazi nangoboshiwe umsolo. Yini bengabizi ingane indodakazi yabo umzukulu wabo bambekela umzukulu siyazwelana nawe ukwehlela ngithi yabo bayeseke ingane but it shows ukuthi basade nobani between ubaba nendodakazi. Yeah, sizozama usizo kumlekela abafethu ngecounseling lokho sizokwazi ukumprovide ngakho zikhona inhlaka esebenzisana nazo ezomlekela kwi-counseling. Ngoba kuyajabulisa sama-social worker kahulumeni azange amsize ngani njengoba esho nje umama bengingasana ngabo manje bayiswa ngapha up until now akaze bayathola usizo ama-social worker lokuthi athole i-counseling usizo. Sizozama-ke ukumusa kulabo abazokwazi ukumsiza because bakhona aba-private asisebenzisana nabo abangeke baze balokhu benanaza bazohlala nawe sesiphansi nawo mama babanike i-counseling. Naloko ka home affairs sizozama ukuthi speed up nakhona ngizokubona baba ngakugwela eThekwini stage sithile nebaba uMncwabe uprovincial manager ka home affairs KZN ukuthi sicela silekelele udouble njengalolu. Ngiyakuthembisa lokho nje ngikubala ngizokwazi ukuthi ngikwenze. Ngibuye futhi ngize ngapha kulento yamaphoyisa ngiyolokhu lento ngiyisho njalo as long if government nalama department akhe amathathu kuya ko4 SAPS uNPA social development sengiyabona nje uDCS noma ngeke ngofaka uDCS lama department as long mangabe ngakahlangani wona phuma ngaphandle kubantu ayohambisa information ezoba informative kubantu ngaphandle ukuthi how does the process works uma ngabe kumuntu eboshiwe. Umuntu ubopha umuntu la angazi kube mnyama nje ukuthi kufuneke kwenza kusuka la kuyapi because njengoba seboshiwe nje umseshi ufuneka am-update okay sisembophelile umsolwa sisenza uphenyo kuzohamba kanje asikho isidingo sokuthi uze enkantolo up until ngiqede ngedocket ngilinika umshushisi NPA decide ukuthi uyavuma ukuthi uyaprosecute uyalibona likhona icala uyoyikhipha idate yokuthi sekufuneka icala iqale la khona uyobe usulandwa ke uze enkantolo ngoba sekuzoqulwa icala uzofakaza nawe enkantolo no justice la khona sukuzogweba khona makuthi umuntu ulahlwa icala. But nje abantu South Africa usale bomnyameni njengoba usisi nje umuzi ukuthi akazi lutho umsolo ngaphandle. Yes, umsolo is got the right ukuthi ayithole ibail if inkantolo ifile ukuthi ayimnikeze ibail. Iyamnikeza ibail. Lokho ngeke sikwazi ukuthi sikuvimbe because but you are innocent until you proven guilty up until ukuze kuqulwe icala agwetshwe. But umuntu osuke efaka icala njengoba bekhala nje kuyafuneka ukuthi baziswe ukuthi icala lizohamba pha khona umsebenzi wethu lo asikholele lokho kathula isifundiselo lesifundisa njengamanje. But information le edingakala ukuthi ihambe because it is informative information ufuneke iye kubantu eSouth Africa bawazi umthetho ukuthi uma kuboshwa umuntu ngihamba la ngigcine la mina kufanele ngingene la bangahambi bayoqhomoloza enkantolo singekho ngisho isidingo
fike engene laphana uma ngayo lafike kuthiwa icala liyahlehla angene shone phansi emkhumbini aphuma umuntu agoduka kanti bengiyaphi enkantolo no asikadingi isikhathi sakho sokuthi uze enkantolo because icala vele lakaqala ukuthi liqulu but uma lama department wamathathe ngiwashoyo seke sazama ukucommunicate nawo lokho nesenge ngazama ukuthi ngicommunicate nawo but nomuntu noyedwa wabo vele athi hayi ngeke mina ngiyisukele ngiye kubantu angithi yabo asisho uzisukele wedwa hlanganani ezinilama cluster lawo nikwazi ukuthi nakho iprogram enizokwazi ukuthi nithathe nise kubantu nihambise le information nolwazi kubantu but ke sizothinike uhulumeni South Africa ovotele yithina yabo abangafuni ukwenza into efuneke bayenze noma sesibaphusha sibatshenzani ukuthi abafuni but kasazi sizothini bafethu kuyajabhisa nje kulokho sesiwami sizozama mhlawumbe ukulandela mhlawumbe nomseshi yabo ungawule futhi naye because ngiyahamba le information ngitshela nje yona ayi empowerishe ukuthi ezolwazi ukuthi usuyazi mangabuya kuyena ukuthi usengiyazi ukuthi uyaphenya mhlawumbe uma ucabanga mhlawumbe ngabe mhlawumbe waqeda investigation yakho because akusekho okuningi okufuneka umsesha akwenze la njengoba iDNA sibuyile nje approve ukuthi umsolwa the case is ready to be sit in the court okay phela yes nginkathi nama case akho ngaphambili but already should have ukuthi bakunikele ukuthi mhlawumbe idate yenkonzo singaba la because abukho ubufakazi obuzodlula obunye bale DNA lo obuzoqhamuka because imethi between baba nengane le DNA iyona nje esila yonke into ukuthi ingane yakhe ukuthi babambane kanjani ke emdlongolo benzani lokho sekukhona phambili but it is proven ukuthi ingane yakhe ilokho nebafethu cha angixolisa bafethu ukunkanta nokwanda ukuthi into iyangicasula nje iyangidina nje yabo iyangicasula yabo uma sena abantu abanje besilisa yabo but yeah hey ngiyabonga bafethu hey